Ngiyabingelela, ngibingelela abazalwane everywhere la bakhona, la bazuzwa imessage la le bakhona. Lo okhulumayo igama lami mina ngu-Enigma, brother Enigma la eGauteng, South Africa. Bazalwane, mina I have revelations from the Lord Jesus. Ungithumile anginikeze imessage lokuthi siye emabandleni, siyotshela abazalwane izinto ezenzakalayo ezulwini nangasezihogweni nangasemanzini, Indian Ocean and Atlantic Ocean, la ama-devil worshipper ahlangana khona, la ama-devil worshipper ayenza impahla khona, bayenzela thina, bayenza impahla ngase-Atlantic Ocean and Indian Ocean, impahla eziningi zama-fashion, then baziletha la emhlabeni, zizongena ezitolo lempahla lezi kubo-Jet, Edgars, Mr Price, what, Identity, all these shops la kuthengiswa khona impahla. Some of these fashion clothes ziphuma ngasemanzini, they belong to the devil. UJesu athi these are the product of Jezebel.